Etsa? Awu hey mnumzane. Ngakusiza ngani mfowethu? Hayi, swaneni madoda. Hayi. Imoto enhle kanje. Esho ukuthi unemali eh? Lapho ngiculene ecoledini bro wami. Anyway, ngibheka lapha esikwa Pastor Khumalo. So pastor omkhulu nje la kwaMashu nesonto elikhulu something like that. Oh, wena ushikwa Mashu Kingdom Church. Yeah, something like that. The crime block pastor. Okay mfowethu, yazi ilula lena. Uzophuma uye le. Yeah. Mawufika laphana, uzofika uthi left. Okay. Ubese uqonda straight. All right. Uhambe njalo. Esandleni sakho saka right, uzohlala ne high school lapha. Ila ngifunda khona grade 10 lapha. Ayomnandi bad. Ubini uqhubeke njalo ngomgaqo mfethu. Uzoma uthatha u-right uzohlangana nenqola kaMagwiji. Okay. Uqhubeke njalo kancane uzofike lapho ufinde futhi uhlangana nomunye u-right. Ila uzobusujikela khona ku-chicken dust kabamngwenya. Oshaya chicken dust usuka sambe. Futhi nginesho ukuthi ngase udlule u10. Kodwa ke uqhubeke futhi mfowethu yabona. Uzolima ushona phansi uphinde ujika futhi uthathe umunye u-right. Uzobe lapho usuhlangana ne-circle lapho mfowethu. Inendlela ezintathu uzophuma ngesithathu isandla yabona lona bese uyakhuphuka. Uzolima usuhlangana ne-crash esandleni sakho saka right. Usufikile phela kwaMashu Kingdom Church. Kodwa mina usuqala usuza kunuka amagwenya asisizandla. Hayi usulahleke kakhulu. Okay, wait. Now you saying ngizongena la ne? Yeah. Bese yeah. How's it all?